Futhi bonke bese betshelana ukuthi leya ntombazana kwasibanibani ungabusaya kuyona. Abantu bese bebe nokuthi mhlawumbe mina nginelwazi mhlawumbe nginelumbo noma mhlawumbe nginento ekunakuthi wonke umuntu wesilisa ohlangana nami uyashona. Lapho ngithi mengisalele khona ebusuku bekuba nezilwane ezifikayo kumina zalesi sithwalo lezi zifike zifuna ukuthi manje angihambe ngiyokwenza lento. Mengakuthi ngiyanqaba mina mhlawumbe ngithi yanini kwamakhelwane ngiyiphushe ze kwamakhelwane bengothi ngizwe ekuseni ukuthi abantu bakamakhelwane bashone bonke bavele baphalaza igazi. Yonke lento kumina ngazi ukuthi yonke lento yenziwa isithwalo sami. Nilaba nkashana kamenzi aphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophaphe ekhanda enhla nasezantsi sithobeka sibingelele ngane zakwethu. Sithemba ukuthi niyaphila le Black Life TV igama lahlelo-ke impande zama-Afrika. Elami igama uKingsThaka Mwakaluka odumo lwenkulumo-ke ey'hlale zishiya abantu behlabe kumxhwele. Silapho-ke namhlanje sokhuluma nani sizwe ukuthi ngabe kwenzakalani la kuphi nobani kwenze njani. Isitori asiside-ke sincane kodwa umnikazi waso nangu ukhona. Sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngane yakwethu ubani lo? Hayi ngicela ungazisho igama but ngokudabuka ngizalelwe eGoli kodwa manje sengila eThekwini eKZN. Ufihlelane nake mina ngiyalazi igama kodwa ayethfanga. Asiqhubeke ngane yakwethu ufika kanjani eThekwini uqale eGoli ukhule kanjani siqale lapho nje sizwe isitori saseGoli nayo. Ya ngizalelwe eGoli bhuti. Bengizalelwe eGoli so ubaba wami wase KZN wathola umsebenzi eGoli. Mase umsebenzi eGoli wahlangana noma wami kwatholakala mina. So besathandana nje kukuhle uma wami waswelakala washona. Meshona uma wami ukuthi ngendlela ubaba bengikhonze ngayo wangithatha wangiletha eKZN ngenxa ukuthi ubona ukuthi bengihlala eGoli ugogo bengihlala nogogo ugogo usekhule kakhulu wabothi ngingane entombazane kanti ubaba wami vele ungithatha vele kunomamncane ngalena uStegmata eKZN beshadile enengane engathi ubaba usefike wathola mina ngalani bekuyimfihlo lokho. Bese ngithatha ubaba ngeKZN ngoba ubaba bengithanda-ke mina bengithanda ngenxa ukuthi phela bazi ukuthi yena ingane esishonelwe uma wayo plus ngihlala nogogo. Ngivume-ke nami ubaba bengiclose nomabake. Ngifike-ke eKZN-ke ngifike ngifunde eKZN lapho bengofunda ugrade 8 ngifike khona ngofunda ugrade 8 ngihlale noStegmata. Bengihlala noStegmata uStegmata wami ebengekho right indlela bengithitha ngayo mina bekangithithi njengengane zakhe ayizalayo bengihlukumeza ngoba ngikholwa ukuthi nje mina bengilala bekunendlu enkulu ubaba wami eberishi ku-rice kunendlu enkulu mase kuba nendlu engaphandle. Mina isikhathi esiningi ebese ngilala endlini engaphandle kubeni ingane zakhe zilala ngaphakathi. Ubaba ebemsaba uStegmata. Yonke into esho uStegmata ubaba ebeyilalela. Ethi nje ingane yesifebe sithathele eGoli uyilethani lana ubaba emchaza ukuthi ingane uma wayo akasekho. Hayi ngihlale-ke lana ngifunde. Ngithi mengifunda lana uStegmata engahambi ukuyongikhokhela esikoleni. Esikoleni bengangikhokheli mina kodwa ubaba imali ebeyikhipha azi ukuthi ubaba esikoleni mina uyangikhokhela. So nje kuze kufike isikhathi sokuthi mina ngiyaxoshwa esikoleni. Mengixoshwa esikoleni uLukhuzana uStegmata indaba ayishintshe kubaba ase mina ngixoshwe esikoleni ngoba bese ngijola nothisha. Ngimjola nothisha sengixabanisa nje othisha ukuthi uthena uzeqamba amanga usena kwake wafonela weza kuyi-meeting kuthiwa kune-meeting yami ukuthi mina ngijole nothisha ngahamba ngawulala emahhotela indoda yabanjwa ukuthi bikade inami unkosikazi wayo leyo ubaba lokhu mesetshelwa uLokhuzana uStegmata ayikholwe leyo nto esikoleni bese ngivele sengixoshiwe mina. Ubaba-ke alwe nami angishaye ngibona ukuthi cha la ekhaya angisathithe kahle njengezinye ingane uba mina bekuthi ngisho mengiye esikoleni mina i-lunch box bengayiphazi. Angixosheke ubaba bese hayi mina ngiyabheda izinto engizenza ungithathe eGoli futhi uzongifundisa la eKZN ngifike ngiqome nothisha bese ngiyabusha ubaba istori alijalo akahambe eyobuza ukuthi yini engixoshwe yena esikoleni angayinaki leyo ubaba eneke indaba yeStegmata ukuthi nje akasangidinga. Hayi ngibona ukuthi lapho impilo inzima ngihambe ngilale emgwaqeni sengiphila nje impilo yophara ngibona ukuthi ilento inzima ngisuke lapho ngibone enye icar wash ngihambe ngiyofesa khona mengifesa khona icar wash ona umlungu yindiya njalo mengifika lapho indiya lingibuza ukuthi ngoba ngumuntu wesifazane la kwi-car wash kusebenza abantu besilisa ngizokwenza ngithi mina ngenza noma yini mhlawumbe ngacosha noma amaphepha noma yini ngendlela engixakeke ngayo awukho umsebenzi engeke ngisakwazi ukwenza owenza umuntu wesilisa bese lithi indiya hayi kulungile-ke.
mase lithi hayi into engiyibonayo mina lana ongayenza mhlawumbe ungahlawumbe mekufika abantu lana mhlawumbe uba-approach mhlawumbe ngama-prize akhona asecar wash ukuthi kwenzeka kanjena ama-prize akhona izinto ey'kanjalo. Hhayi ngiyibuke le nto mina ukuthi hhayi mengibuka ngithi mina hhayi ngenhla. Ngisuke lapho mina kusenjalo ngisebenze kule car wash. Mengibuka lapho mekufika ama-bracer athi isitofu zasentombazane i-rice ngibo sabona ngoba kufika ama-bracer abantu aba-rice abanemali ngingayenza imali lana sengixakekile manje. Ngiqale lapho-ke ukudayisa ngomzimba ngidayisele ama-bracer asuke ezela e-car wash ezowasha iy'moto. Ngiwadayisela ama-bracer ngiyibone ukuthi nginemali futhi imali ngiyayenza la. Kuthi kusemnandi kunjalo kanti ngibonwe ulokhuzana umngani kababa ezowasha imoto la. Athi hayibo ingane yakho ngiyibone laphayana igqoke nje indlela egqokwa yilabo sisi laba nje abadayisa ngomzimba. Afike umngani kababa amtshele ubaba. Ubaba ayeze ubaba eze ngemoto engayazi. Afike apaka ubaba lana imoto idimile. So mina bekuthi mhlawumbe mekufika ama-bracer ey'moto ey'nkulu nami ngize ngiwa-approach-a ngendlela engiwa-approach-a ngayo ngileyo nto nami azongibona because angiboni imoto idimile. Bengithi ubaba wehlisa iwindi abone ukuthi imina lo. Asi kanti wawuphika ulani wenza lo msebenzi. Ngithi baba ngize ngibe lana ukuthi u-1 no-2. Athi nje ukuthi uma wakho wayeqinisile. So mese ngibona ukuthi ubaba usengibambile ubaba uthi ngila ngivele ngibaleke kulo car wash ngiyishiye. Ngihambe ngibona ukuthi impilo futhi ngizokwenzenjani. Ngiqale phansi ngihambe ngifune umsebenzi la engaqala khona nje wasebenza e-restaurant ngigeza izitsha ngihola u-R50 ngosuku. Ngabona ukuthi yabo lo R50 engihola lana awufani nemali ebengeze e-car wash. Mina e-car wash bengidlala no-1.5 wama-bracer oba laphana bekuyi-car wash nje enzima no-R50 ngabona ukuthi ngeke ngisakwazi ukuyimela le mpilo. Ngiyeke lapho ngihambe ngiye kwenye isaluni okwenziwa khona iy'nwele ngifeze khona ngoba ngangikwazi ukwenza iy'nwele. Mengifika laphana bathi hhayi bayamdinga umuntu ozokweluka enze yonke into kodwa imali yakhona u-150 ngosuku. Ngisebenze nakhona ngibone ukuthi le mali lena ayifiki le mali bengiyenza ngosuku. U-150 ngosuku ngibona ukuthi ayifiki le mali bengiyenza ngosuku. Ngibona ukuthi yabo la manje impilo ayikho right, inzima impilo kunale mali bengiyenza. Ilapho-ke engaqala khona ukuthi ngizame indaba yesithwalo. Indaba yesithwalo ilapho engayiqala khona yona iyangihlupha manje ngifuna usizo ngayo ngoba ayisezi kahle. Ngiqala indaba yesithwalo lapho kushuthi le nyanga engathwala ngayo yathi mina mengabe kuzokusebenzeka yonke into yami izosebenzeka ngendlela ukuthi umuntu owake wangiphatha kabi uzoshona. Ngasathi umuntu eshona ingasathi isithwalo sami sihamba kakhulu ngoba ngangokuthi nje iy'ngane kamamncane zonke ka-stepmother zashona zonke. Wangaba nankinga zashona zonke iy'ngane kwaphinde kwashona ngisho yena u-stepmother akasekho. So isithwalo sami-ke futhi sinenkinga ukuthi umeke ngahlangana nomuntu wesilisa, umuntu wesilisa uyashona. Wonke nje lapho bese ngize ngibona ukuthi hayi mhlawumbe ngenze ukuthi hayi bekuyinkinga ukuthi mhlawumbe kuzoshona yena ngiphinde ngibe nomunye ashone. Futhi bonke bese betshelana ukuthi leya ntombazana kwasibani bani ungabusaya kuyona. Abantu bese bebe nokuthi mhlawumbe mina mhlawumbe nginelumbo noma mhlawumbe nginento ekunakuthi wonke umuntu wesilisa ohlangana nami uyashona. Lapho ngithi mengisalele khona ebusuku bekuba ney'lwane ey'fikayo kumina zalesi sithwalo lezi zifuna ukuthi manje angihambe ngiyokwenza lento. Mengangukuthi ngiyanqaba mina mhlawumbe ngithi yanini kwamakhelwane ngiyiphushe ze kwamakhelwane bengothi ngizwe ekuseni ukuthi abantu bakamakhelwane bashone bonke bavele baphalaza igazi. Yonke lento kumina ngazi ukuthi yonke lento yenziwa isithwalo sami. Ngoba kwasi lapho mese kufika khona besifika ukuthi mese ngilele sifika ngephupho sithi sifuna ubaba wami manje igazi lami ubaba wami lona ebengimkhonzeka kufuna bengikhonzile ngoba saxabana la ngithi mina angikwazi ukuthi ngibulale ubaba niye kubaba. Ngicela ukuthi lento niphume kuyona singayi ukuthi siyobulala ubaba. Bathi nje lutho bafuna ukuthi ubaba manje ngifuna ukuthi ngisizwe entweni kanjalo ngoba angifuni ukuthi ubaba wami ashone. So now isithwalo sakho sasiqondene nobaba ngqo. Sasiqondene nobaba ngqo. Lento ebusuku uyayibona noma mhlawumbe into. Lento emifika ebusuku ifika like iphupho njengephupho. Bese ngiyiphebeza mina ngithi hambani lapha kumina yanini lapha kwamakhelwane ifike kwamakhelwane ishaye ingane zakhona nabantu bakhona kuse nje beqhuma igazi beshone bonke. Awusizakali ngalutho uyabulala. Angisizakali ngalutho nje ngiyabulala nje. Ngoba phela uthi ubaba wakho waxoxa
waphinde wakurejecta zingane yakhe after ezoyi-2 days ngomzimba. Still usamthanda njengobaba. Ubaba still ngisamthanda ubaba mina ulikhombisile uthando lwami engisusa eGoli engiletha lana ngoba bebothi ngoba ngizohlala nogogo ekhaya ku-rice emzini wakhe angibuye ngizohlala naye. Ubaba mina bengisafuna ukuthi ngilungise izinto naye ngimtshele ukuthi eze ngifice ekhaya washi u-1 no-2 ngifuna ukulungisa izinto naye. Manje isithwalo sami sesifuna ukuthatha yena ubaba manje. Manje wona ulona ukuthi manje uvikela ubaba-ke manje angathatheki aqhubeka aphile. Ngilwela ukuthi manje ngivikele ubaba yena ngimchazele ukuthi ubaba ngoba noma engekho kwenzeka kanjena mina. Ngasathi mina ngiyeka isikole ngihamba ungifica lapha ngisebenza khona ngidayisa ngomzimba ngaze agcina nakhona ngihlangana nawe ngibaleka baba. Ngase ngihambe ngozama umsebenzi emasaluni imali yancane ngaze agcina ngithatha isithwalo sami sangokuthi nasishaya abantu babengihlukumeza empilweni. Sashaya umama u-stepmother sashaya ingane zakhe. Manje isithwalo sami sesifuna wena baba. Manje angifuni ukuthi kushaye yena. Ingakho ukuthi manje ngicela usizo lokuthi kusizakala ukuthi ningixhubanisa nobaba ngikhulume iqiniso nokuthi manje nenyanga engithwalisile angisayitholi. Manje from ekubizwa nengane ube uzazi ukuthi awungacala wawuzizwa kanjani? Uthini okwakho nje ucabanga uma ubuka abanye obaba wamithisa nawe ngeni la ngaphandle benamaqondana? Yabo angifuni ukungasho ubhuti lokho kwakungiphatha kabuhlungu ngoba nami uma wami wangishiya ngisemncane. Ubaba wangithatha ngenxa ukuthi ufuna ngikhulele kuyena no-stepmother ngingakhuleli igogo ngibe nokuthi mhlawumbe ubaba mhlawumbe obakwashona umama mhlawumbe wangilahla wangithatha ukuthi ngizokhulela kuyena. Mengifika ngikhulela laphana kuyena ngisola ukuthi ngithiseka ngenye indlela kumamncane ngize ngigcina ngenza yonke lento engangiyenza. Mama siyakuzwa sithemba ukuthi mhlawumbe abantu bazoba nosizo abangalwenza ekhaya nawe ukwazi ukubuyelana nobaba nikhulume ngalolu daba obuyakhombisa ukuthi after yonke into kodwa ubaba wakho usasayida naye awufuni lutho. Angifuni lutho naye ubaba ngifuna ukuthi ubaba agcine esazi isitolo ukuthi ngenxa kuba omamncane engekho nezingane zakhe azi ukuthi kwakuyimini ukuhamba kwabo ngathwala ngabo. Hayi uzodede lesigaca-ke. Hayi ngiyakuzwa sisi. Asithembe ukuthi likhona nekufundayo nizwile udaba lwakhe. Ngithanda ngimdedele nje ayixoxele. Kulokhu-ke angifuni ulongi-eda lutho ngokuzwe lokhu akushoyo nje bese uyangitshela ukuthi wena kuwuwe ungenze njani. Ungabuyela kubaba umtshela ukuthi umfazi wakhe wabulawa wuwe ney'ngane zabulawa wuwe bese expect ukuthi akuxolele kungenzeka yini na? Usale kahle. It's the Black Life TV.